uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela ekhaya kwaNsibande, ngiyabingelela ekhaya Lezwi, ngibingelela entabeni kaJehova, kuyabonelelwa. Baba, ngithi angilethe ubufakazi, ngathuli nakho uNkulunkulu akangenzele kona okuhle. Ngangena ekhaya Lezwi ngonyaka odlule, ngangena nje ekhaya kuphithene nje ubhuti wami enolaka ngendlela emangalisayo, engangifuni mina, engafuni ney'ngane zethu sinodadewethu. Ngathi uma ngabe ngingena ekhaya Lezwi ngakhuleka, ngilalela umkhuleko ka-18 May. Ngikhuleke wona bese ngikhuleka nowami, ngithi Nkosi ngicela ukuthi ungisize bonke abasekhaya basindiswe. Ngithi Nkosi ngicela ukuthi ungisize ungene phakathi kwenhliziyo zobhuti bami. Nangempela kuyimanje ubhuti wami ushintshile, ubhuti wami uyangithanda ngendlela emangalisayo. Ubhuti wami ukwazi ukuthi uma ngabe ngifikile azongibingelela, abuze ukuthi nginjani. Ubhuti wami usethanda ngisho umama kade enolaka nakuma. Ubhuti wami usethanda ingane zami, uyayithanda kakhulu. Useze wafundisa nale eyomfana, wayifundisa ukudrayiva. uNkulunkulu ngimbone muhle kakhulu, ngimbone muhle kakhulu nje, kuningi akangenzela kona. Naye umfana wami le ngikhuluma ngayo ukuthi umalume wakhe umfundisa ukudrayiva, ngibese ngithi nje njengoba kade zivalile kwathi ngelinye ilanga bekukhulunywa nje, wathi uyazi mina angenzi noma yini nje, noma mangabe kukhona okungenzayo ngivele nje ngibhekise kophezulu. Ngezwa inhliziyo yami ijabula kakhulu, ngezwa ngithokoza, ngezwa ngimbabaza uNkulunkulu. Nje usisi wami naye kuningi kade nje enolaka kwayena, engamazi indaba kaNkulunkulu. Sengiyaye ngithi uma ngikhuleka manje, bonke ngisho iy'ngane ey'ncane ekhaya balimemeza igama elithi uJesu Kristu uyinkosi. Ngilibona lisebenza kakhulu, ngithi uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu. uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela baba Nsibande, ngiyabingelela mama Nsibande, bingelele kubazalwane basentabeni kaJehova, kuyabongelelwa. Bingelele abazalwane basekhaya Lezwi. Ngithi uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Baba, sengitholile isikhathi, angithulanga ngoba ngingenabo ubufakazi, ubufakazi engibenzelwe uNkulunkulu Baba empilweni yami ekumele ngabe ngiyakuphakamisa. Ngithi namhlanje ake ngizosho amandla kaNkulunkulu ngiyawabona kakhulu empilweni yami. Soloku ngakhuleka nomkhuleko waseRoma 10:9 ngoMashi, phakathi noMashi kulo nyaka. Ngiyambona kakhulu uNkulunkulu Baba ungenelelile empilweni yami, emndenini wami ungenelelile kakhulu, nasebantwaneni, nakumina nje personally, ngoba bengiyiphilela nami ngokwami ukucabanga, ngiyibona ngi-right. Kodwa nje ngiyambonga uNkulunkulu uBaba ngokuthi ngangena egruphini, futhi senginesikhathi eside ngangena. Ngiqala nje nganganaki nokuthi le group yenze njani, ngoba ngangazanga nomuntu owayengifakile, angizange ngize ngichazeleke lutho. Kodwa ngiyambonga uNkulunkulu Baba ukuthi namhlanje angisafisi nje ukuthi usuku ludlule kungabanga khona engikutholayo ekhaya Lezwi. Kahle kahle, I'm always looking forward to the next day. Ngizwe ukuthi namhlanje sizoqondiswa ngayiphi indlela, uNkulunkulu Baba. Ngiyabonga nje kakhulu, ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu Baba ngakho konke okuhle angenzela kona, nalokho angiqondisa ngakho, engikuzwayo ngikulalele la ekhaya Lezwi ubaba epostile, ngibona ukuthi hayi namhlanje
noma kulezi iy'nsuku, hhayi, uNkulunkulu Baba udila nami. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu, siyambonga uNkulunkulu ngawe Baba, siyambonga uNkulunkulu nangawe Ma, siyambonga uNkulunkulu nangabazalwane bonke abathumela ubufakazi ekhaya lethu. Uyazi ukuthi noma ngihlezi la ngihlezi khona ngiyangibonga ukuthi buyangiqinisa lo bufakazi endleleni, buyangiqinisa. Nakho sengikukhohlwa bengithi ngizokusho ukuthi before ngikhuleke abaseRoma 10 verse 9 ngoMashi, benginenkinga enkulu ukuthi njalo mase sengilala sengifikelwa ubuthongo, bengihleze bekufanele ngidlule lapha kuleya phathi yokuthi ngizwe ipresence yemoya emibi. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu Baba ukuthi ungisindisile, leyo nkinga angisenayo, sengilala njengawo wonke umuntu. Ngifundisile nabantwana bami ukukhuleka abaseRoma 10 verse 9. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela ubaba nomama ekhaya lezwi, ngibingelela abazalwane bonke basentabeni kaJehova nabasekhaya lezwi. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Nami ngizobonga uNkulunkulu kuko konke angenzele lona. Ngangena emkhosini ka-21 days, uNkulunkulu wahamba nami, ngambona uNkulunkulu engelusa. Ngizobonga nje uNkulunkulu amandla akhe awenzile. Kwakunomntwana owayeshayise imoto oshayelala ekhaya, kwangena icala. Kuthe mase kuyothethwa icala enkantolo, bavele bathi umntwana kahambe aye ekhaya. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu, ngibonile amandla akhe, ngibonile imisebenzi yonke angenzela yona. Ngaphinde futhi ngafakela umntwana ukuvula kwekolo ebhenki. Uma ngiwufaka umshini wangabe waba nenkinga, ngangimfonela umntwana ngithi imali ingenile, athi yebo. Kanti emva kwesikhathi uzongifonela ethi imali ayisekho. Bazalwane, amandla kaNkulunkulu ngawabona. Ngabuyela ngakusasa ebhenki ngayobatshela. Ebhenki bavele basho bathi hhayi, imali yakho nayo siyitholile. Kwakukhona abantu abalandelayo emuva kwami, kodwa uNkulunkulu ngambona lapho ukuthi inkosi ehamba nathi. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. Ngiyabonga nje ukungena ekhaya lezwi. Ngiyambona uNkulunkulu uyasigcina. Sibonga ney'fundiso, sifundiswa nokuthi uma sinezinkinga siya kuNkulunkulu sizimele thina uqobo. uNkulunkulu simuzwe ehamba nathi. Ngiyambonga uNkulunkulu. Cela ukuhlala endlini yakhe njalo, ngimkhonze ngokweqiniso, ngingabi nakumngabaza. Ngimbonile amandla akhe, ngiyawabona naphakathi kwekhaya lami. uNkulunkulu unami. uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela ubaba nomama, abazalwane bonke entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa ekhaya lezwi. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Ngiyathanda ukumbonga kakhulu uNkulunkulu. Ngangenzele khona izolo umsa wakhe umphakade, kade ngivuma khona izono zami. Ngimnikeza udumo kakhulu, ngiyamphakamisa, ngiyambonga ngawe Baba. Ngizizwele ukuhlanzwa kukaNembeza. Kade ngihamba ngisengcindezini, ngingakhululekile, kodwa ngibe ngithi ngumntwana kaNkulunkulu. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ngakho konke angenzele khona izolo. uNkulunkulu akugcine Baba, asiphilisele wena, anibiyele ngisho umndeni wakho. Kuningi kakhulu osenzela khona. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu, lokho kusenhlizweni yami. Ngizizwe ngilala ubuthongo bumnandi, ngezwa wonke amabala esuka emzimbeni wami, ngayidumisa inkosi. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi Baba. Bengisacela ukumbonga kakhulu uNkulunkulu. Ngibe nephupho Baba. Kuleli phupho leli ekuqaleni nje kube sengathi ngibuyele emsebenzini wami lo kade ngikuwona, ngoba umema ngimbambele wabuya. Kodwa uprincipal wangithembisa ukuthi uma kukhona okuvulekayo
uzongifonela noma uzongibiza. Hhayi-ke engathi ngibuyele khona baba, uma ngibuyele khona engathi usuku lwami lokuqala. Angithandi-ke baba ukufokhasa kakhulu lapho, kodwa nje bengathi sengiyaphuma-ke ngaphandle sekuyi-after school. Uma ngiphuma nayi i-Quantum imi ngaphandle nje ngale komgaqo, kodwa bekungasona isitradi lesi sakhona, bekuyesinye isitradi baba, as kuye kwenzeke emaphusheni kube indawo ongayazi. Manje baba ma ngibuka ngale kwestradi nali Quantum, ubaba uyena odrayivayo khona uma eceleni. Engikunothisiile nje noSisithuli ngimbonile naye ekhona nje la uma ungena. Hhayi, mese baba engathi ngiyabona abazalwane bayanilokhuza uxolo, bayeza bayanibingelela engathi nami nomunye udadewethu ade eseceleni kwami engimaziyo futhi okhona entabeni engathi naye uyafisa ukuya naye ukobingelela. Engathi mese ubaba sale sesibiza size sonke. Masiza sonke mese kuthiwa hhayi asingene, engathi sesiye enkonzweni, engathi sesiye enkonzweni. Mese baba singene, masingena mese ngiye e-back seat. Uma ngifika e-back seat simpintshane ngendlela ukuthi shuthi sizogcwala sibe baningi. Sibe baningi. Semasi imoto ivaliwe mese kuqalwe umhlabelelo. Siyahamba ngokukholwa, siyalizwa izwi lakhe, uyasondla sigcine. Kamnandi baba, kamnandi. Ihambe imoto kamnandi, sihlabelele ubaba uyayidrayiva le moto, sihlabelele siyahamba ngokukholwa. Eyi baba, inhliziyo yami ijabule uma ngiphaphama. Namanje nje ngijabule, ngiyabuka ukuthi iNkosi ngempela ifuna sihambe ngokukholwa kule ndlela. Ngiyambonga kakhulu baba uNkulunkulu, ngimnika udumo. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Baba uNsibande, ngizothanda ukudlulisa ubufakazi. Ngangikade ngiye esikoleni ngiyorejista. Izinto zami zase-expire sekudala kakhulu ngayeka. Uma ngabe sekudala kakhulu wayeka kuya-expire ukukhwalifaya. Kodwa ngilo ngilishilo ligama ngithi uJesu Kristu inkosi elayinini, ngilo ngilishilo. Kuthe sekuyigema yami sebengirejista, sebethi angihambe ngiyorejista kwesinye isikole ngoba izinto zami sezi-expire. Ngithe nje ngilo ngilibizile igama lithi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Hawu, bavele bashintsha umqondo ngaleso sikhathi leso, bangithatha bangirejista. Bathi sengiyakhwalifaya kodwa ekubeni bethe angikhwalifayi. uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi. Baba uNsibande, ngizweni kuNkulunkulu udumo ngomusa angenzele wona. Uma sengiyivumile izona ngizokuthula, ngizwe injabulo equbuke phakathi ekujuleni kwenhliziyo yami. Ngambonga uNkulunkulu, ngamdumisa. Ngiyabanxusa nabanye abazalwane ongakezi eze zothetha indaba, ngoba iyathethwa kuNkulunkulu indaba. Abhukhe akuzovuma izono ngoba umusa usekhona. Sisawuphiwe leli thuba lokuba sizoyivuma ngoba uNkulunkulu wethu akafuni uba bhubhe ngisho eyedwa. Siyambonga uNkulunkulu ngawe Baba uNsibande, nangomama nangomndeni wonke. uNkulunkulu aniphilise. Sifundile okuningi, lambuliwe izwi kaNkulunkulu ngani. uNkulunkulu anibusise, angigcwalise ngamandla kamoya ovela kuye, umoya weqiniso. Ngiyambonga umfundisikazi uHadebe owangifaka ekhaya lezwi. Umndeni wami wonke ubiyelekile ngomkhuleko. Baba, siyabonga kakhulu uNkulunkulu owasipha lo mkhuleko kaMeyi 18. uNkulunkulu wethu wasenzela umusa, siyaphila ngawo. uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi. Ngithi udumo uNkulunkulu kweliphezulu. Ngithanda ukuthi ngibonge leli thuba lami engilitholileyo lapha. Ngibonge uNkulunkulu angenzele khona. Ngibonge lo mfowethu wangifaka kule group
wangi-introduce kule group. Wathi esanda kungifaka ama-days akhona nje ngikhulekela ukuthi ingane yami ingane yami ihlala ngakibo, ihlala lo gogo kama wayo so wasuka nje waya somewhere waya kwenye indawo washiya ingane vele incane. So ingane manje ina-3 years. Ngase ngithandazela ukuthi sasesilobolile, ngithandazela ukuthi ingane yami bayivumele iyohlala lo mama ngakithi kugogo wayo ngale. Manje ngathi kunama-challenges ngoba nakhona engahlalanga kahle, engathi abayiphathanga kahle. Kodwa-ke ngemva kokuthola ubufakazi lapha lokuthi uJesu Kristu inkosi, hhayi ngakhuleka nami ngabheka ukuthi uJesu Kristu inkosi. Hhayi kuthe nje ngesikhathi esincane nje, hhayi wahamba wamcela bavuma. Kumanje usekhona sehlala lo gogo ngale usengakithi. Ngithanda ukuthi ngibonge kakhulu ngithi uJesu Kristu inkosi. Kwenzeka njalo ngacela umthandazo ka-May 18, ngacela umthandazo okuvuma izono, ngawuthandaza izolo, ngawuthandaza namhlanje lase ngilala. Kuthe ngivuka nje namhlanje kulo msebenzi enganguthenjisiwe but benilokhu ngisenza bengakatholi i-permanent site, benilokhu ngisadingadinga. Ngithe namhlanje kusenje ngabo 11-12 ngathola umbiko ukuthi hhayi sengibesiwe lami, sengitholile i-permanent site. Ngithanda ukubonga ukuthi umthandazo kaRoma 10:9 ungisize kakhulu. Ngithanda ukuthi ngibonge uNkulunkulu, ngibonge kakhulu ukuba umsimande ngokusifundisa, asifundise ngakhona kwamanje sesihleli sisazi ukuthi uJesu Kristu inkosi. Sesazi ukuthi konke nje sihlale sithandaza ngomthandazo kaRoma 10:9 ukuze into zethu zihambe kahle. Ngithanda ukuthi uJesu Kristu inkosi, ngibonga kakhulu ngithi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngiyazi ukuthi uNkulunkulu lokhu esazongenzela into ezinhle. Ngiyabonga ngithi uJesu Kristu inkosi. Amen. Ngiyabingelela kubaba uNtsibande, ngiyabingelela kumama uNtsibande, ngiyabingelela kubazalwane basekhaya lezwi, ngiyabingelela kubazalwane basentabeni yendlu kaYehova. Ngidlulisa ubufakazi bazalwane, bekufanele kudala ngabudlulisa. Bazalwane, ngikhe ngahlaseleka emsebenzini, ngahlaseleka ngale ndlela ngoba ngangibona ukuthi abantu abafuna ndiphume ngomnyango. Ngathinta ubaba uNtsibande ngamchazela inhlungu engangibhekene nayo. Wathi ubaba mangibhukhe ukuvuma izono. Ngathi mina sengibhukhile, ngiyabhala futhi ebhukwini lami futhi senginayo idate. Wathi ubaba mangikhuleke uRoma 10:9. Ngiwuqalile-ke bazalwana, lo mkhuleko unamandla nokuvuma nje uJesu Kristu uyinkosi kunamandla agqithisile. Ngangithi xa ngingena emsebenzini ngithi uJesu Kristu uyinkosi, ngiyotsho bazalwane ndide ndiyongena e-ofisini. Xa ndifike e-ofisini ndenze uRoma 10:9. Hayi, ndizibonile izinto zisenzeka. Umkhuleko bazalwana unamandla ngoba labo ababefuna ngiphume emsebenzini ngezinto ababezenza kababona sebebhekela le kaba. Omnye wavele wasuka isigubhukana wathi wenza i-transfer to e-Western Cape. Ngawabona amandla kaNkulunkulu. Okunye bengine-challenge yomzukulu ebeyoqala ugrade 1. Xa efika phaa kwathiwa hhayi akakhophi, uyafeyila, akakhophi. That-ke mna-ke kwisikolo esafunda kuso usa-adjasta ngoba usuka ekreshi lo muntu akayiqhelanga into yoba uzofunda imini yonke.
Hayi, ndavele sakhuleka nomntwana ngimthathe ndimkhulekise ukuthi silalele ubaba xa ekhuleka abaseRoma 10 verse 9 nokuthi avume ukuthi uJesu Kristu uyinkosi. Sathi nethi ndiwuqale naye lo mthandazo ngamfundisa ukuthi makavume ukuthi uJesu Kristu uyinkosi, akhuleke uRoma 10. Umntana waphasa, zange kubekho nkinga. Ngiyabonga abazalwana, ngiyabonga nangemfundiso esizitholayo ekhaya lethu. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Baba, ngiyabingelela entabeni kaJehova nasekhaya lezwi. Baba, ngicela kuletha nabo ubufakazi. Iy'ngane zami zikhalile, zikhala ngendlala ukuthi asinawo umshibo. Ngaya kuNkulunkulu ngafike ngamtshela ngathi, Nkosi, labantwana laba ngiphiwe ngibo. Usite wena ungiyise wethu insanzane, uyindvozayo bafelokati, naba Nkosi ngibaletha kuwe, basi bakhala ngemshibo, bakhala ngokudla. Kwathi liviki lelilandzelako ingane yasekhaya yangipha umshibo, yaletha umshibo lengingawuthengi nokuwuthenga mine. Yaletha mshibo lo more than enough, mine angikase ngawuthenga longaka. Ngitobonga leli gama lelithi uJesu Kristu uyinkosi. Ngibonga uNkulunkulu lolalelako acethe aphendule umkhuleko. uJesu Kristu uyinkosi.